UJesu wamemeza ngezwi elikhulu wathi, Eli, Eli lama sabathana, owuthi Nkulunkulu wami, Nkulunkulu wami, ungishiyelani na? Hey Jesu. Haleluya. Hlangana le ndaba sithi uJesu esiphambanweni. Haleluya. Isihloko samagama amnyama sithi uJesu esiphambanweni. Lalelani bazalwane, khona izwi esencwadini yamaHubo ngithi u-80 ivese ka-2. Haleluya. Lithi iBhayibheli lithi gcina izwi lenkosi ngenxa yesifungo sakho ngoNkulunkulu. Haleluya. Isihloko sale ndaba sithi uJesu esiphambanweni. Praise the Lord Jesus. Gcina izwi lenkosi ngenxa yesifungo sakho ngoNkulunkulu. Haleluya. Lithi ngehora lesishagalolunye uJesu wamemeza ngezwi elikhulu wathi, Eloi, Eloi, lama sabathana. Haleluya. Nkulunkulu wami, Nkulunkulu wami, ungishiyelani na? Ngivamisa bazalwane asizwa noma uNkulunkulu asesukwini akithi sihambe ngengiya kube ngathi izinto ayihamba kahle kanti izinto ayisahambi kahle. Lalelani bazalwane, uJesu wamemeza wathi, Nkulunkulu wami, Nkulunkulu wami, ungishiyelani na? Wayesezwile ukuthi usasele yedwa, wayeseyamemeza bazalwane kulezi nsuku noma kulesi sikhathi aphenduka amanga, iqiniso laba ngamanga kulezi nsuku kulesi sikhathi manje. Praise the Lord. Manje izalwane zengathi ayi seyinhlahla nje nami ngithole bazalwane ngijwaphune alibanga igama lenkosi. Imvamisa abazalwane iqiniso lisusiwe saba ngamanga. Haleluya. Uma uJesu esho ukuthi useyedwa uyamemeza uthi Eli, Eli lama sabathana. Siphila embusweni wokumemeza. Asishayi ngathi izinto ayihamba kahle noma izinto ayibheda. Phela bazalwane uyathandaza, uyakuthandaza nje. Uzothanda nje wenza injwayelo ukuthi uyathandaza uyezwe ebuhlungu. Praise the Lord. Eli, Eli lama sabathana. Siphila embusweni wokumemeza kaJesu uyamenyezwa. Cha bazalwane ngedwa ngasithembe. Zikhona izingalo ezingunaphakade. Yilezo ngalo esimemeza ngazo noma kungahambi kahle. Haleluya. Lalela muhle ushaka izinsuku. Jabula uthokoza kushushisha kanye naye. KaJesu bazalwane kuyamenyeza kaJesu umuntu akathuli kubonakala ngentaba nje. Haleluya. Uyamemeza. Sengidlile. Sengilambile. Sisu sima ngifukule. Akuthulwa nje kuyamenyezwa kaJesu. Nina bazalwane ngizolalela ukumenyezwa kwakhe. Haleluya. UJesu esiphambanweni. Athi umhlaba lana zithobeni emseni benkosi. Zithobeni zithobeni ebusweni benkosi. Hallelujah. Jesus. Jesu bazalwane ukuthi abantu bazothi ngabani uJesu. Haleluya. Ngenxa yokuthi wayesesiphambanweni. Esiphambanweni bazalwane kuyamenyezwa. Kodwa Jesu kuyamenyezwa bazalwane. Ayesasho ngathi izinto ezi-right. Asimemezeni kusesemini. Kusakhanya kungakafiki ukuhlwa. Ngoba makuhlwa kuzoba mnyama. Praise the Lord Jesus. Masimakade uyamenyezwa siphila embusweni wokumemeza ubona abantu babulalana nje bazalwane ukungamemezi.